Kuwo kukhona inhloko yomuzi, umama kanye namadodakazi amathathu. Ilungu lesithupha elisele indodana, okuyigosa elaziwayo engomeni yakwaMlaba, uKhayelihle Mthobansimbi Mayisa. Indlu yakwethu ivaliwe kusele mina ngedwa. Noma kungeke kusenzeka ukuthi imphefumulo yomndeni wami ibuye, kepha ngiyacela ukuthi kube khona ubulungiswa ngendlela nje engilimele ngakhona. Angazi mina ukuthi angeke ukuthi noma ngathiwa woniwe abantu bonke ekhaya. Yebo, uyaxabana nomuntu ngendlela esoxabane ngayo ngakhona nomuntu, kodwa ngeke woniwe abantu bonke futhi ngeke uxabane nabantu bonke. Ukuba segoli kwakhe uMthobansimbi kungenzeka ukuthi-ke kumsindisile. Ngihambe ngeyi-7 zikaFebruwari. So mangicabanga from 7 kuza kuyi-2 ngicathi bekusaphele 3 weeks. So kwase kuvela le ngozi-ke evelile. So ngiyacabanga ukuthi mhlasimbe ukusinda kwami noma ukuphunyuka kwami ngiphunyuke mhlasimbe ngoba bengingekho ekhaya. Ngoba kube mhlasimbe senzeke ngisekhaya esigameko mhlasimbe nami bengizolimala. Lesi sigameko siphazamise iy'nhlelo zentuthuko umasipala bekumele uziyise kulo mphakathi okumanje uhlezi libhojozi. Ukuthi abantu bangaxoxana ngentambo singasisazi isizathu sokuthi yini okwenza ukuthi babulalane. Kodwa-ke sinethemba-ke lokuthi imizamo ezanywayo iyogcina iphumelele, ngoba ngokukhuluma kwami nomphathi wamaphoyisa ubaba uGeneral uGonya wathi kuyoba nomhlangano omkhulu awuhlelayo ngomhla ka-8 Friday. Engicabanga ukuthi ngoba nathi besikhona kulowo mhlangano lowo, ngicabanga ukuthi nobukhosi bakwaMlaba nazo zonke iy'nhlaka zibe zikhona. Asaziwa isizathu sokubulawa kwalomndeni, kanti umsolwa wesithathu sagcwele amathafa. Ey'nsukwini ngaphambi kwalesi sehlo kubulawe induna yendawo, nakhona kunukwabona laba.